Ngesikhathi uHuiwe ngefika lapha eNingizimu Afrika eqhamuka kwelakubo eChina eminyakeni engu-9 eyedlule, ubengakwazi ngisho ukukhuluma igama elilodwa lesilungu. Namanje akukho okungako sekushintshile. Nokho kodwa akusefani njengoba sesitholele indlela ehambisana nayo ukwazi ukuxhumana nabantu. Weng onamabhizinisi amabili okucima ukoma eMgungundlovu ufunde ulimi lwesiZulu kubasebenzi bakhe ngemuva kokufika kwakhe kuleli. Ngaqala ngabhala ebhukwini uthi sawubona ngabhala isiChina yabo ya kodwa emva lokho semejwayela sala nabantu sebamba olula nje ya uma mesejwayela. Weng ukubonakala kukuningi azifelayo ngakho ngaphandle nje kokuqeketha olikaMageba. Ikhatsha ezulu siyasazi ngafisa ukuthi one day ngigqoke ibheso ya ngoba ngasale sweet water before indawo emakhaya uma menemsebenzi yabo njengoshatha inkomo isikhathi iningi bambiza sala phansi yazi phuzitshwala ya Usezakhela olukhulu ugazi kumakhasimende akhe njengoba edume ngelikaJabulani. Into right khuluma isiZulu kahle se-understandana nje kanenkinga. Ngaqala ngathuka ngimuzwa ekhuluma amagama okuqala esiZulu ngathuka ngoba ngangalindele kakhulu. Uweng uthi asekupokophelele kakhulu ukuthi kuyafunda ukudlala umculo njengo DJ ahlose ngakho ukujabulisa amakhasimende akhe ngezingoma zalapha ekhaya.